Um Zwane mfethu bayeke manje sebehlangene ngawe ngale kuyiposti kamhla ka-1 noma yena engakhulumi kabi ngawe but kuma-comment kuyafungwa. Sanibonani. Cha bafethu njengoba ngishilo nje. Khululekani phakathi. Njengoba ngishilo nje uNkulunkulu wami. Futhi angihlehli kulokho engikushoyo. Emhlabeni nje into okumele uyazi uma umuntu ukuphila kahle. Unembeza wakho kumele ufakazelane nenhliziyo yakho. Noma ze kuthiwa uyafa namhlanje. Wazi ukuthi awunasono kumuntu. Uyabona? Hayi ukuthi uphila impilo yokuthi ngesaba ngiyothi ngithi bangibulale. As long nje ukhuluma iqiniso futhi wakhe isizwe siyaphambili. Sengitholile ke lapha ngibonile nomhlaka ungiblockile mina ngimgcine ezinyangeni nje ezinye enza ama live ngingene ngigifte ngiphumele uma kuthi kukhulunywa ngezinto nje ezinye mina engingenandaba nazo ngiphumele uyabo. Uma ukuthi izinto ezingithintayo nami noma esizweni ngifaka umbono wami ngiphume kanje uyabona. So uma ngabe ungibhalela ngami yombhala uma ngimbhala yibo ngathi ungiblockile uyabo. Umhlaka ke mina ngaze ngufihla ukuba iRed Nation. Ngihlezi ngisho angivezwanga umhlaka. Ingane yakithi uMthobisi Mntambe yafika no stepmother. Yayihlala idlala umaskandi. Ngezwe ingoma ikaMthandeni uma idlala yena wayeyithandela uMtshengiseni nje. Ngezwe ingoma ikaMthandeni lezi lezakudala nje kodwa khona lezi ezangihlaba umxhole kakhulu Sidlukotini ngishela intombi yabaleka uyabona nje. Ayi ngaqala ke impela ukuthi yazini ngagxila sengithenga nama CD seyabona nje ngaqala nje umaskandi into zeingoma zo R&B engangithanda zona kuphela ngaqala ngayibekela esayidini yabo. Ngabhizi ngomaskandi ukuthi eyike lona awungilethele yena waliletha ama CD cover ngithi ey cha kwamaskandi sekunabantu abagqoka kahle kanjena abangagqoka into ezibuthuvu benja. Ngawuthanda kumaskandi kusukela lapho. Angivezwanga umhlaka mina ukuthi ngili Red Nation. Ngafika nje ngiyilo zikhona ngisho izithombe zami uma ungaya ku YouTube wami khona umfana wayiBlue Nation egqokela iskipa sadayisa ama veg ngiwafaka emotweni ngiyodayisa ama veg. Umfana naye eyidayisela umbila wokosa ngase engine garage. Eyidayisela umbila wokosa mina ngifaka isigqoko esibhalwe igcoka melisha sizwana nje nalo mfana lo kumnandi. Yabuya thatha isigqoko sami leso angivezwanga umhlaka mina ukuthi ngiRed Nation. Sabanga nomhlaka sibanga ngichaza mina iIFP ukuthi angiliboni usizo lwayo. Ubabami waze wangenzisa iID enzela ukuthi sivotele iIFP. Kodwa namanje sengigugile nginje akazifaka inkwala emathuneni kuhambeka kabuhlungu emathuneni asothini uma kuyongcwatshwa makuthiwa linile nje izulu khona kunzima kakhulu. Ngisho umgwaqo umntwana abeya kuwe emishini esontweni unamatshe ahlaba ithayi libenzima kabi. Wafika umhlaka saphendulana inyanga yonke sisiphendulana kubhokwana uyabona. Sibanga lonto uthi ufuna ngithini ngoba ngithi mina ikazi ngisebenzele. Ngisho lonto kumele ngithini umgwaqo ungekho ngithi ukhona. Ngingayibali inkinga ukuthi ngisho usizo liyeqa liye kodlebe liye kuphi leqela ngoba kwakuduma ukuthi lo ndawo most abantu bakhona bavotela iANC. Sekumele ngithini ke ngithi kukhona intuthuko ingekho uyabo.
hayi umhlake loke engimelele sibanga i-IFP. Hayi kuhambe kuze kufike-ke ukuthi hayi cha sengibone ngikhulumela abantu uma bengithuka ngobutabani esho ukuthi hayi cha lo muntu lona uyilungele ntontontoni nithatha ngesinxele futhi ngeke ngimuzwe echaza ngobutabani. So nje lezi zinto lezi zifuna si-understand ntontontoni yabo. Hayi cha ngabona ukuthi hayi ungathi sesiyaphila uyabona. Kube lokubhokana kuze kufike unkunzi emnyama uZakhele Shwabede sekushone uDubula. Angithinta athi ucela sixhumane ku-WhatsApp engi-DM la. Athe mfethu abantu bayakwazi ukusilalela. Njengoba sekuyafiwa kulomculo umlandeli nje wamaBlue Nation lowo enkunzi emnyama ubeke ngibhoke futhi naye uyabona. Nami ngimbhoke kwagcina nje sesingabhokani thothi ungibhokele ngithi ngibhokwe lo hayi ngiyamazi uyabona. Abantu bengitshela babekubhoka ngapha ngithi hayi ngiyamazi lowo siyabhokana ushuthi ubonela ngibhede khona yabo. Kube mnandi nje uyabo. Angithinteka athi ucela WhatsApp. Mesifika WhatsApp abathi sesiyaziwa abantu abaningi bayasazi. Sinama account amaningi amakhulu. Abantu bayasilalela into esishoyo ngoba sinabantu abaningi abasilalelayo abakholelwa kithi. Singayishintsha lento yezimpi kube mnandi kube umdlalo nje kuphela uyabona. Hayi impela ngimuzwe ukuthi cha lo muntu uthunywe uNkulunkulu yazi. Usemncane lo mfana maybe ngimdala kuye. Lento ayikhulumayo inesense. Uthi singamaZulu sodwa most kulwa thina sodwa asishintshe lento kube umdlalo sibonakale sihambelana nasemcimbini ubonakale usemcimbini wamaBlue Nation. Kusho uZakhele Shwabede unkunzi emnyama la. Ayi ngiyithathe advice yakhe. Kuthi kusenjalo ngibona umhlaka ekade eyele kuma Red Nation. Ayi bangithinta abantu hayi nimbonile umhlaka kade yohogela indaba lapha ntontontoni. Bese ngenza leyo video ke mina ngithi hey umhlaka ngimbonile kuphi wangavuma into engekho becomment abantu kuthiwa wezwani mnamanga nje akazi umbona ubungeke umyeke umbonile uyayidlalela nje wenzela ukuthi yabona ubunye. Ngithi mina ukuchasa niyangazi nasheshe nangigetha. Kuhleko nje kube mnandi yabona amaBlue Nation aye khona lapho ehlekela ukuthi cha impela sesenza lo shuno ukuthi akusachitheka igazi siba nobumbano siba nobunye. Nami ke noma kukhona okunye eceleni okwangenza ukuthi ngize ngifike kulo mcimbi wamaBlue Nation kodwa nami sengibuyisela isipheko ngoba ngimbonile weBlue Nation ekhona emcimbini ngenza lento kaShwabede ukuthi ngoba siyaziwa abantu bayasilalela kakhulu uma besibona sinobunye singayenza ukuthi kube nokuthula kulento uyabona kaMaskandi iyoqalwa yithi sibonakale sibambisene kumnandi uyabona. Then ngiyeke nami emcimbini kube mnandi ngwabona amaBlue Nation siyishuthele besho ukuthi bayangithanda kube khona owayekhona lapha ebabuza ukuthi hawu anini yamthuka kuFacebook nasenimjabulela manje ngithi hey into zakudala siphumile kuzo siyajabula la sekujabuleni singamaZulu sonke egcineni kosuku. Hayi impela siphume lapho kube mnandi umcimbi ube mnandi kuyiphuzelwe sibuye ngokuthula. Abantu babhale hey awuphawule ngalokho kwasho ukuthi bengisashonelweke kuphithizela ziningi izinto nami nginezimo kwi-relationship yami ezingekho mnandi. Hayi ukuthi umhlaka ngiza ngizokhomenta ngoba ngisaba ukuncoma imoto asekho lapho umhlaka. Ngimdala. Inhliziyo yami nje ihlanzekile. Ngangigowa bayazi abantu ngangengene ko live ngikhalala ngigowa bengibuza ngeinto zemingcwabo ngani ngase ngithola ithuba ungangifaka amagama emlonyeni emnewethu
asikhuleni sibadala, sibukwa abantu abaningi, ukuthula kuyokwakhiwa yithi sibambisene. Ngiyabonga, bye.